kuleyo programs. Silahlekelwe-ke umasipala weTheku umuntu besimthanda kakhulu. Uma efikile lapha eCity Hall ngonyaka odlule, ihhovisi lami ezongazisa ukuthi ama-crowds gospel azoba seGoli. Ngoba seniqinisekisa ukuthi ngonyaka ozayo somlomo siyabuyela kodwa eThekwini. Savumelana naye ngeinhlelo zokwenza lokho sayiqeda. Uma ke simla asizange uzokhuluma ngomuntu esingamazi. Sisebenze kahle naye. Kodwa obekuhlukile ngaye kubantu abaningi abafike eCity Hall ngeyinkinga ehlukahlukene bengahambi engazange athandaze. Lokho kumenza ukuthi ahluke kubantu abaningi. Njengabantu-ke abakumbusazwe nabaholizwe, umthandazo uwo osiqinisayo. Abantu baseThekwini bebethanda ukulalela uhlelo lakhe oKhosini FM. Abantu baseThekwini balahlekelwe umuntu kade bemthanda. Ngaphandle komsakazi nomama kubo. Ngaphandle kuba umsakazi kube isithando esikhulu kubantu baseThekwini. Uma ngimi lapha-ke ngizodlulisa amazwi enduduzo ngisho ukuthi umasipala weTheku wonke lahlekelwe kakhulu. Umazethi uhamba ngesikhathi esibi emhlabeni, ngesikhathi sibadinga abantu abazomela ivangeli likaKristu ngeqiniso. Emehlweni ethu womunye womama akade bemthanda uNkulunkulu kakhulu. Siyafisa ukuthi somphakathi weTheku sisike iphethini kuye. Ngoba ivangeli likaKristu la eThekwini la igila mkhuba zigila khona ukungcola enkonzweni. iTheku likhulu kangaka nje akufuneka lona ivangeli likaKristu eliphilayo lodwa. Khona kulo masipala likhona leli vangeli elidumisayo. Silahlekelwe umuntu obethi ngefike eCity Hall efunda iBhayibheli ekhuleka, singabi nokungabaza ukuthi khuluma ngamuphi uNkulunkulu. Besimazi uNkulunkulu wakhe. Sifise ngathi umehamba emhlabeni ibandla likaKristu lisikiphetini kuye ukuthi nasekhathini njengalesi silimele ivangeli likaNkulunkulu leqiniso. Liyokhulula imindeni yethu, likhulule nabantu baseThekwini. Siyabonga.